Hayi bobhuti, ufaka endaweni wrong. Lawo amazwi ashuwa intombazane kumina. Intombazane esebenza kwaShoprite isho ngibona ngisho ibrayi pack erekhini yezinkwa. Kodwa ke asikho lapho. Asikho la ukhona, asikho. Banenkinga abantu. Banenkinga abantu kumaxhapheshe kuminingi umjumo. Ke namhlanje sinemibuzo emithathu. Lembuzo esinayo emithathu iyafana. Abantu babuza ukuthi wenze njani uma usubanjwe ucheat. Lokho kulula. Yembe, wenze njani? Wasuhlela usugqoke. Awu. Baby ifoni yami uyi-unlock kanjani? Baby kwenzakalani? Wahlala ehlalweni kubanda. Hawula ngani? Awusho, uba uSindi. Usindi. Ubani uSindi? Sindi as in SINDI or CINDI? Sindi man, as in Manu uyamazi uSindi engikhuluma ngaye. Namtshela uSindi engikhuluma ngaye ubani lo Sindi? Hawu. Oh, lo Sindi. Umthethwa vele emthandeni wena siyamjolela. Ngiyangitshithela njengamanje wena uyachitha wena nje. Yeah. Hayibo. Yeah, baby. Wena selongaqala ukuthandana nawe. Awukaze uthi angakujoleli. Hayibo. Njengayiphi intombazane emthandeni engavuma ukuthi umuntu ayijolele, achithe. Wena usanda kulike isithombe sikaMseleko ethengela abafazi bakhe imoto, wazi wacomment, wathi indoda eright yenza nje nakhe. So mina ngitshela ukuthi uyayithanda ke lento yokubhala. Angeke kuzofanele phela into eyenzeka ku Facebook nento eyenzeka la kuthina phakathi kwami nawe. Ayifani nje lezo zinto, ayifani. Okay. 2 baby. Usindi ube lonely. Lonely. Usanda kushonelwa indoda. Nkosi. Ngeke kuzomela uhlukane naye. Kumele nje umtshele ukuthi Phosa video, phosa. Uyabona uma kwathiwa fona ngene intombazana utshela sekuphelile. Usuwenile. Uyabona wena lo intombazane eyazi iphini yekhadi lasebank lendoda. Win-win. Kanti nawe ungasibhalele yakhe imibuzo usendele kuma inbox sikuphendule. Ungaze ngikhohle. Madodana subscribe. Lento yena ungasubscribe ifana nsene umuntu ofike aneda phakele kamngane wakhe adla qeda phuma hamba. Ayenziwa leyo nto. Ayenzi moqeda ukuphaka lomzi nomuntu uyalinda. Generations ye we advert. Mayisibuya we advert. Mess uyahamba. So kubona next time. Uyangazi manjani we izinto asenza kimi lamalanga uthi uyangazi manjani we izinto asenza kimi